Yo, injalo emadoda. Kodwa zamafikosana shisha nzoma amaveva emzini madoda. Nizona amanzi unqenyeje. Dibla into zasizini. Yonyanga lelapha ekhaya. Comment wakhe ongenakho phela. Hayi ngoba fa. So sabe khona. We sengibona ngifundisa. Mamishane. Ya, kanye bamhlophe indoda phinde yaningi. Wenza umlomo ungathathi imali. Ushanda wanda umthenga ngoba mfakazana uthenga amahlahla. Ushanda ngana inteni yesandla kuyanela. Naso thini nomkhonto ngiyahlala ngithi cha baba. Hayi njalo emadoda ayijiki ke uma isinje. Yona ke lento ehamba kancane. Hayi, yeah. Right. Today I wanted to touch about something encane. Hayi kakhulu, just nje ukuthi sithinde sithunuke. Ever wondered ukuthi ke hayi umuntu mina nginalokhu mina. Kwazi ukwenza lokhu mina. All right, sure. It's good to be confident into yenzayo. It's very good. It's a positive thing to be confident or blow your own horn. It's a nice thing. It's a good thing. Mele ube positive ngento okwazi ukuyenza. Mele ube at a point where you don't give a damn ukuthi omunye umuntu ucabangani ngoba uyazi ukuthi wena mawusuyenza leyo nto uyenza uzimisele uziqhatshe. Right? Sharp. Biggest problem is where kufika umuntu onayo leyo nto. And then inkulumo zenu zingabe sahambiselana. Angizwe. Kufika umuntu onalento wena othi unayo wena ngokwakho. Ebese the dots do not match. Yeah, they don't match. Bese uyaqala. Oy. Konta isebenzisayo. Oy. Ngeke. Kunjani. Oy. Right. In a family structure. Ningakhohlwa ukuthi in a family structure abantu banikwa okanye baphathiswa imisebenzi engafani. Yeah. Baphathiswa imisebenzi engafani. Responsibilities. Kunomuntu who is born to be a leader, a natural leader. Mayizalwa mhlawumbe emdala ekhaya. Yena nje umuntu vele nje amele abe umphathi womkhonto. Kunomuntu okumele alethe, for example, alethe inhlanhla mhlawumbe ekhaya noma imfundo. Yeah, benomunye ophathiswe ukuthi hayi ezikamoya ke zilele kulengane. Whatever the case may be. Right? There are so many examples singakhuluma kuze kuse. Kubalekile ukunderstanda leyo nto. Wena ke kini, what is your role? You need to understand lento. Kini wena, what is your role? Right? Once you understand the role yakho kini. Yes. Bese uthola omunye umuntu ozophathiswa imisebenzi ecishe ifane neyakho okanye asithi imisebenzi ofana nowakho. Ebese niyaxoxa okanye you encounter phela nizohlangana at some point nabantu. Right? Bese kuvuka lento yokuthi hayi kanti kanjani. Kanti ekuphathisweni izinto kanjani nobabili. Kunala akushiya khona. Akusho ukuthi wena uweak kunaloyo muntu. Kusho ukuthi nje abakini bahamba baze bafinyelele la. Abakubo yena bahamba bafinyelele la ebese baphinde bamnika okunye ongaphezulu. Hayi ngoba wena uyisidomu noma awufundile noma ukwazi ukulalela noma awukwazi ukusiza abantu or whatever. It does not mean that. It just means ukuthi ama responsibilities enu awafani. Ungakhohlwa kunabantu abazala ebukhosini. Kunabantu abangazalelwa ebukhosini. Kunabantu abazalwa, for example, inkosi.
naye mhlawumbe umkhulu wakhe okanye ubaba wakhe bemdala kubo, naye futhi bemdala kubo, nomunye bemdala kubo. So already the bloodline ihamba with huge responsibility, right? So also look at who okanye uzalwa bani wena, who's your parent or whatever. These things talk. Abanye futhi uthola ukuthi ezalwa inkosi ngala yondanana kanjani. Mase uyabuka nangala, hey madoda, ngoma wabo. Naye futhi unyoko okanye uma wakhe naye is coming from a rich bloodline. Then when these bloodlines meet, it blossoms. You understand? And then obviously sometimes in most cases those children ingane ingathandeki emndenini. Bawube ngathi indaba yonke into nje endlena iza kulo mntwana. Yayizwa leyo nto? I know I'm going to answer a lot of questions before you ask them. Right? Yes. Lento ke ifana futhi yeah, let's go there. Ifana nalento mawuthi uphiwe mhlambe into. Right? Into mhlambe yabadala or whatever the case may be. Mawuthi uyambheka lo muntu ophiwe lesi siphiwo ko baba. Naya inyanga enkulu. Nansi enye inyanga enkulu. Nansi enye inyanga enkulu. Isangoma for example, nangomunye. Yabona? Mawuthi uzombheka kwiside okanye icala lo nina kumalume nakhona imadoda. And then kube ngathi ke manje hayi ngeke khona into eyenziwe. Hayi bafethu, be honest to yourselves. Yabona leyo ndaba? Yebo baningi abazoba nomona, kodwa ungabi namsebenzi la naleyo nto. Right? Isiphiwo sakho esakho. Hayi ake ngithule. Sharp.